ngakwesabi ukukhulunywa ukuze ukwazi ukumela ini into yakho. Silifuze leno mandla elakala labusiswa umethandazela abantu bathi ukhipha amadimoni ngedimoni. Bathi uJesu ke wayeka, bathi mina sebangikhuluma kabi, mina lento ngiyeka, lento ngiyeka, mina njengoba bangikhuluma kabi, abaFarisi bangikhuluma kabi, abantu bangikhuluma kabi, sengeke uke wayeka bazalwane. Wathi imphefumulo wami ngiyathela ngamandla. Awuzwa ngathi amen bazalwane. Ukuze uyimele into yakho, ngoba nje leli demon elilula. Ungizwile? Elinjani? Elilula. Tshela makhala, elinjani? Elilula. Iliphi lelo demon? Elokusaba ukukhulunywa kabi. Ngoba lelo demon. Abanye benu niyesaba ngisho nokuqala into ezoba usizo kwenu, ngoba usaba ukuthi bazothini. Ungizwile? Into engaba usizo wena uyesaba. Abanye nje basaba ngisho nokuqala i-talk show, athi nangayiqala bese iyawa bazothini. Kungcono ukuthi uqale bamane bakhulume, okusalako kuyaziwa ukuthi wake waqala. Kungcono uqale imali engaphumeleli, okusalako uke waqala. Kungcono uqale imane iwe, okusalayo uke waqala. Somebody say amen. One. Imele into yakho. Anithi amen enkonzweni. Yenza njani? Imele into yakho. Akwesaba ukukhuluma ngabantu. Angabe siyafa thina, ngabe sesafa, akukho into abangayikhuluma ngathi. Awuthi amen. But we still smile. Awuthi amen. Still senza njani? Siyahleka. Mele into yakho. Tshela makhalani mele into yakho. Anguzwa makhalani yenza njani? Mele into yakho. Anguzwa yenza njani? Yeba fowethu, bengiseSoweto nangigcine Soweto. Ngithe nangisenzi one on one. Hey kwangene enye insizwa. Hamba nonkosikazi wakhe. Bamthakathile umfazi, bamthakathile bamqedile. Bamthakathele omama akasakhoni nokuhlala. Nangithi akungena omunye wo-101 kuze abantu babambisene ngesihlalo, uhlele esihlalweni. Umyeni wakho ngapha nensizwa zothunga babambisene ngaye bakhuphuka naye beza naye kimi. Awuthi amen. Nakafika ahlala esihlalweni nomamhlalathi kuvuza master. Yithi uphi umkhwenyana wakhe? Uthi lo baba yini? Yithi for how long niphila lesimo? Athi 8 years. Mele into yakho. Tshela makhalani mele into yakho. Uyabona abantu abangayimeli into yabo nase uvuza amathi bayabaleka. Abantu abangayimeli into yabo na ungasakwazi ukuhamba bayabaleka. Abantu abangayimeli into yabo nase uvuza amathi ungasakwazi nokuhlala, ungasakwazi nokuhamba. Oh yes. Bakushiya babaleke. Hey Nkosi yami. Bathi lo baba lo thinta inhliziyo yakho. Oh Jesus. Indoda ethwala unkosikazi wayo ngesihlalo. Awuthi amen. Hallelujah. Imlethe ukuthi ngifuna sisakala. Amadoda busy too much. Hallelujah. Amadoda njani? Abusy, akanaso isikhathi somuntu ogulagulayo la.
bakushiye nesihlalo sakho. Kodwa khona amadoda lakwazi ukuyimela into yakho. Somebody say amen enkonzweni. Hey, akhona amadoda lathi siyawa ngiwa nawe, lathi siyavuka ngivuka nawe, lathi uyagula ngigula nawe, lathi ngiyahlupheka ngihlupheka nawe. Mela ini into ikabani ya. Hallelujah. Shala makhelwane. Mtshela ithi makhelwane ungabi igwala. Waze wayiqala into iqede. Fika na egcineni. Hallelujah. Hey. Manje ke kwase kufika omunye wesibili. Anithi amen. Unkosikazi wesikhulu ke loyo. Unkosikazi wesikhulu anithi amen. Hayi ke akanasikhathi nalo. Lo ufike walahla unkosikazi wakhe ngoba vele isikhulu ba usinama bodyguard. Wafika washaya lo nkosikazi nama bodyguard. Sahamba. Hallelujah. Senza njani? Sahamba. Omunye bengumkhulekela lapha emhlanga. Hey, bamshiye endlini umama loyo. Unomuzi omkhulu umyeni wakhe umthekele Austin Martin. Wahamba lo mama wongena esibhedlela bathi une cancer. Waphuma esibhedlela, wabuye ekhaya. Akakapholi usaphefumula ngeoxygen. Sengithi ngiyeza ke ngizonikhulekela uphi ubaba? Ubaba wahamba 6 months ago. Mela ini into yakho. Ayiqali into. Imele. Awuthi amen. Yenza njani? Imele. Ngathanda omunye umfana nakangiqoqela athi baba uNdlovu sengifuna ukushada. Ngoba umama wengane washona. Siyangiqoqela istory. Kwenzeke nathi umama wengane beke lapha eManteni. Sahlangana ngamkhulelisi. Angiqeda ngimkhulelisa ngihamba ngohlawula. Nethi nangiqeda ukuhlawula kwaphela insukwane washona. Ngase ngilanda ingane ukuthi buyizo khulele ekhaya. Ingane yami ikhuliswa umama wami. Mele into yakho. Musu kuba igwala. Awuthi amen. Babheka phansi. Musu tshela makhalati. Musu kuba igwala. Hey, memeza musu kuba yini? Musu kuba igwala. Mela yini into yakho. Amasonto ayafana. Uye Faith Mission bazokuhleba, uye Assembly bazokuhleba, uye Shalom bazokuhleba, uya kuphi eZion bazokuhleba. Mela into yakho. Ayivuma uthi amen. Mela into yakabani yakho. Imela into yakho. Namhla Nkosi siyamangala. Ake usho kakhulu usho lamazwi lawo. Uma sibheka emuva ube wena nathi abesa Hallelujah nkonzweni. Ngivala nganasi scripture. Lithi Bible. Once upon a time a young man igama lakhe uDaniel wake waphonswa emgodini wani weingwenya. Emgodini wani weingwenya. Khuluma emgodini wani weingwenya. Waphonswa. Ngoba enze njani? Emele ini into yakhe. Mele into yakho. Na ungenjalo uyoba isiphukuphuku. Uma hlala thwala umthwalo. Uma uhluleka kumele into yakho uyoba isiphukuphuku esiphuma singene. Uma ungenjalo uyoba isiphukuphuku esingenayo ibackbone. La amagwala kafuneki la. Tshela makhala amagwala kenze njani? Memeza amagwala kenze njani? Memeza amagwala kenze njani? Amagwala kafuneki. Hayi. Le amagwala yona, hayi. Awuphakama uthi leyo bugwala yona, hayi. Memeza ithi leyo bugwala yona, hayi.
memeza leyo bugwala yona hayi leyo bugwala hayi hlala phansi leyo bugwala yona yisithini hayi mela into ya